Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi Ushembe Wayeyisithunywa Sasezulwini. Inyanga kaMeyi iyinyanga ebalekile ebandleni lamaNazaretha ngoba inyanga ubabamkhulu owashiya ngayo emhlabeni. Ukuthi Shembe kwakuligama lomprofeti uIshembe ukuthula kube kuye. Ongumsunguli webandla lamaNazaretha. Leli gama lagcina selisibongo. Ushembe wazalwa cishe ngo-1856. Wahamba emhlabeni mhla ka-2 May 1935 eMkhaideni eRichards Bay. Njengomfana owakhulela emaplazini eNtabazwe, wayengakaze alibone iBhayibheli. Futhi engazilutho ngenkolo yobuKristu. Omunye umbhali omhlophe wathi, Shembe was converted by no man but by God. Ushembe akashunyayezwanga muntu ukuba akholwe, kodwa washunyayezwa nguNkulunkulu. Mhla uJehova eqala ukukhuluma noShembe, wayesengumfanyana cishe eneminyaka engu-12. uJehova wafikela kuye entabeni wamfundisa ukuthandaza nokuhuba amahubo okudumisa uJehova. Kusukela lapho wayeseba ngumfana ohlala ethandaza yedwa entabeni. Kodwa enye intombazana yambona ethandaza yabe isixoxela isikwata ukuthi ibone uShembe ethandaza okusho ukuthi usefuna ukujoyina inkolo kaBasi. Ngelinye ilanga uShembe wasebenza endlini nalentombazana. Yabe simkhombisa iBhayibheli lesingisi. Yamtshela ukuthi uBasi uthi lencwadi iqukethe izindaba zikaNkulunkulu. Kusukela ngalelo langa uShembe wafuna ukwazi ukuthi lo nkulunkulu okulencwadi wehluke ngani kulonkulunkulu oyaye efike kuye esentabeni. Kodwa ngobunye ubusuku esibonakalisweni wazibona efundiswa iBhayibheli lesizulu. Wavuka ekseni wawulifuna emzini owayeyalelwe kuwo. Okwaba isimanga ukuthi kwathi uma amaweseli emnika leli iBhayibheli wavele wakwazi ukulifunda. Waze wahamba emhlabeni engahlukani nalo cishe eselazi lonke ngekhanda. Namhla efihlwa leli iBhayibheli labekwa eduze kwesidumbu sakhe. NjengoMose uShembe wenza inkolo kaJehova yaba isisekelo sobuNazaretha. Lesi sisekelo wasibhala kumthandazo weSabatha. NjengoYeshua wayethi eshumayela ebe enza izimangaliso ngokuphilisa abantu kuzo zonke izifo. Njengomprofeti uIsaya wayethi eshumayela ivangeli ngomthetho kaJehova ebe eprofeta ngezehlakalo ezahlukene ezazisazokwenzeka. Njengenkosi uDavide wayeligagu lokuhlabelela nelokusina. Waqamba amahubo angu-200 kanye nemthandazo. NjengoShaul washumela kulo lonke elakaZulu ehamba ngezinyawo. Wasuka eThekwini waze wayofika eMzimkhulu. Wahambela wonke amakhosi akhona. Wabheka enyakatho wayofika eMsinga. Wedlulela koGroundville wawela uThukela.
washumayela koNdulinde wayofika emthunzini wawela umhlathuze ehamba ishumayela wayofika kwaMthethwa ehamba akha izimishini wawela imfolozi washumayela koMtuba kohlabisa obonjeni waze wama ngengwavuma wangena kwaNongoma wayofika eFryhead. Ngakho ke namhla ngikhethe izintshumayelo zakhe ezintathu ngazo engiqonde ukuba sizizwele thina ukuthi Ushembe wayishumela kanjani. Ushembe ushumayela ngohambo lwasezulwini. Nginifisela nonke maNazaretha kuba ningabe nisona ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginibhaphathisile ningabe nisavuma ukudidiswa. Lapho nginibizela khona abatabami kuhle kakhulu. Uma ungase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Anotshela inkosi uma isifikile ukuthi ngathi ize ingalibali ukuhlukanisa izindlela zalapha siya khona. Noma kugcotshwa abafundisi nibafundise lokho. Kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe. Lapha bayobe sebenza imicabango yabo kunizwe esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade. Bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwa angiwuvuselele. Bayogxoba bawuzibe kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa basifake lapha ebandleni. Batabami ngithanda ukuthi namhlanje nginiyalele indlela eya emzini oyingcwele engahambe kwazini nasekuqondeni komuntu. Ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Ngathi yesabani usuku olwesabekayo mhla kuwe kufika umhla wokuphela. Amagquma nezintaba kuyolelezeka akangeni ogama lakhe lingalotshiwe. Uyohamba uwedwa uya ekwenameni. Uyihlononyoko nabafowenu abanakuza lapho nxa bengazilungiselelanga ukungena kulomuzi esiya kuwo. Othanda ukuza lapho singabakhona akathabathe isiphambana afele isithembiso. Igama lalowo muzi isekuphakameni umuzi wekhethelo okhazimula ngaphezulu kwezinkanyizi zonke ezisemkhathini nezezandla zabantu. Kuhle lapho siniholela khona. Phelelani kuJehova uyabathanda abamthandayo. Ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ungalambi nokungoni. Ubapha umusa wakhe. Nabo bahlala bamdumisa ngesigubhu nokusina behlabelela ngenjabulo. Uthokozwayo wenama ngabo. Ukwenama komsindisi kuhlala nabo phakade. Abasenakho ukufa. Umthetho uyihlengo somphefumulo batabami. Hayi noma imuphi. Kuphela lo inceku yakhe eninika wona. Uyindlela yokuhamba eyalapho kungekho khona ubumnyama nenzondo. Nendlala namakhaza. Kuphela inkazimulo engenakufiphalala. NguJehova yedwa inkosi yezulu. Nibaphe inibazele neniyobazala. Nibanikele lofa lingalahleki. Ukuba nabo bangene emzini oyingcwele kuJehova inkosi enamandla. Nguye yedwa omile noyisibani ezulwini lenu bakhethwa benkosi. Nxa usuya khona uyodlula emahlane nakumahlathi esabekayo anezelelesi nabaphangi. Nabahuhi abahuhayo abandisa imibuso yabo yokulahlwa.
abanye iminyaka engamashumi amathathu iyaphela behluleka ukuphuma kulamahlathi ngoba batefela izwi likaThixo basesebunyameni. Uma usudlulele kulamahlathi uyophumela kwankanankana kwasikhova sikhala emini ezintabeni zakwalambathwayo kwamthimunyo okuthiwa isikhomakhoma. Mntanami kuleyo ndawo lihlala licwathile libalele, abaningi akudluleki esikhomakhomeni. Leli lizwi elishunyayelwa lapha ekuphakameni liyinkemba eyokusiza ekuphungeni abaqamekeli bakho. Liyoba umphako futhi kulamahlane osizi oyohamba kuwo. Uyothi sewedlule kuleyo ndawo uyofica isiziba ngaphambili, iparatomi. Uyobe usuwelile ihuze umfula omkhulu okhetha abaweli. Nisize makuhambe umuntu, nimenzele imbali ukuba angabhajwa eparatomi. Le nkonzo niyenze emva kwensuku ezisikhombisa ukuba beze abahlangabezi bamfune uma idukile oyisihambi. Thandani izwe elizayo. Abaningi bamisizwa yilesi siziba abasuke behlamba kuso. Simpilo yokuqala oyithola usunyukela ezintabeni zokwenama. Kwamsindisi uyinala kwabamkhonza ngeqiniso. Maningi amazulu nezihogo zikhona ziningi. Kodwa nina nenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova niselapha emhlabeni. Leli izulu uJehova okulo alifani namanye, liyakhanya, amanye amazulu amnyama. Ayavuza anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Amen. Mhla Ushembe ekhuluma ngokugcina komthetho kaJehova wathi, umuntu ongakholwa uzitshela ukuthi njengoba yena emphika uThixo ngeke ajeze, kepha kunjalo. Lo muntu ufana nokuthi uma kuduma izulu lishaya umbani bese yena uyacimeza evala amadlebe ngokuzitshela ukuthi ngeke limenze lutho okungamanga lihlaza ngoba lizomshaya kunjalo. Kunjalo ukuphika obukhona bukaThixo. Uyojeza uthanda noma ungathandi. Akhalelwa umuntu esigodini sosizi. Nina abakholwayo ngeqiniso kunemithetho kaJehova uNkulunkulu wenu, ningabi ngabangani nabangakholwa. Ningasondelani nalabo abenza inkolo yenu inhlekisa nomdlalo. Yesabani uJehova kanye nezithunywa zakhe zonke. Ningabavumeli banithuke, banisabise, nize nifune ukushintsha iqiniso likaThixo. Nilenze umdlalo, nenze nabaprofeti abaqambi bamanga. Kepha qikelelani, ningagudluki kokubhalwe phansi. Nilimele iqiniso enalemukelayo livela enkosini. Nibagade labo abaphikisa imithetho kaJehova ngamaphupho abo. Bayingozi ekuguqeleni imithetho kaThixo. Angithi uSathane usebabonile ukuthi bayayiziba imibhalo. Bakhetha amaphupho. Ngakho uzobadukisa kakhulu. NoNkulunkulu ubayekile ngenxa yokungaqondi kwabo imibhalo. Ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Kepha ningalungi kuze kweqe. Ngoba nizosuke nivumele abahlubuki babuse enkolweni kaJehova. Kumele nikunqabe okunqatshiwe emthethweni kaJehova. Nikuchithe impela ningakuvumi. Ningakhohlwa uma senibabonisile, kepha bona beqhubeke benze inhlekisa inkolo kaJehova. Khumbulani umthetho othi isongeso. Uma benishaya ngempama, baphenduleni ngezinqindi ezilishumi. Kepha ningakhohlwa izixwayiso
ezafundiswa nguJesu ngaphambi kokuphindisela. Kuhle ukufela inkolo ngoba labo abanjalo ababe besalinda ndawo baqonda ngqo eparadise. uNkulunkulu ubalungiselele indawo ngakwesokunene sakhe. Kanti anifundanga yini ngendodana kaMaria ukuthi nayo ayiqalanga ndawo, yavele yaqonda ngqo embusweni wezulu futhi yabusa zonke izizwe. Nanike ninayo indawo eceleni kwayo. Labo abaphika inkolo kaJehova ilabo uNkulunkulu abaqalekusile. Ababoni lutho emehlweni, baphika imibhalo ngendaba yokuqagela. Uma benani bathi bayakholwa kanti banamanga, uJehova ukwazi kahle konke abakwenzayo ngeke basinde. Iningi labo uzobabona ngokwenza izinto ezinqatshiwe emthethweni, bedle okuyisinengiso ngokuphika imibhalo nembala bazilokho nje. Amen. Ushembe ufundisa ngoNkulunkulu abadukisayo. Oh nina bakholwayo, nenzeleni uqhekeko phakathi kwenu na? Nivumelani omubi anizuze ngokwahlukana okungaka na? Nithanda ukulandela labo uNkulunkulu abadukisayo ngamabomu na? Aniboni yini ukuthi balahlekile, baphika uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, baphika nesithunywa sakhe? Baphika nemibhalo eqinisileyo, bafuna nifane nabo, ningakholwa njengoba bona sebehlulekile. Ngithanda nazi iqiniso njengoba linjalo emthethweni enanikwa wona. Mayelana nokubolekisa imali, ngithi ningazaliselani imali, noma lokho enikubolekene khona ekubeni ningabazalwane. Kulungile nizalisele abangakholwa. uNkulunkulu uyanazi futhi uyakubona enikwenzayo. Mayelana nesithembu, isithembu siyinjabulo yendoda asihlangene nokukholwa, kepha silele endodeni. Kuhle uma isithanda iqale ithole imvume kumakoti omdala, futhi uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke kwenzeke indoda ibathande bobabili abafazi bayo. Kepha kuyimpoqo ukuthi indoda ibanelise bobabili ekulaleni nasekubondleni, ngoba uma kuke kwabakhona ohlukumezekayo bese ekhala kumdali, leyo ndoda iyothola ukujeza. Kuhle indoda ijabule nomkayo. Umdali akasoze akuxolela ukuhlanganiswa kwabanye onkulunkulu naye. Ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthatha uSathane ube ngumngani naye. uSathane akabathembisi lutho abantu ngaphandle kwezinto eziyize. Noma ubani ophula umthetho kaNkulunkulu uyokujezela lokho. Anivunyelwe ukushintsha indalo noma kusemzimbeni amathathu okunye, ngoba uSathane unika abantu izinkanuko zezwe ezingavumelekile ezulwini. Nina bokukholwa yamukelani incwadi yemthetho njengoba injalo. Ningayinciphisi futhi ningayandisi, kepha hambisanani nesikhathi eniphila kuso. uNkulunkulu muhle futhi unomusa. Qikelelani imithandazo ngazo zonke izikhathi zayo, zinganedluli ngaphandle uma kunesizathu. Kulungile ukukhuleka uhamba noma usebenza, kepha uma ungenzi lutho kumele wenze umthandazo ngendlela ehloniphekile nenesizotha, ukuze nizuze izibusiso kuThixo. Amen. Kuba bonke abaprofeti bakwa-Israyeli kusukela kuMose kuze kufike kuYeshua, akakho umprofeti owake wachaza uhambo lwasezulwini emva kokufa njengoShembe. Namhla sesiyazi ukuthi ekufeni kwethu sisazoke siduke emahlathini iminyaka engaphezulu kwengamashumi-30. Sesiyazi ukuthi izulu elikhazimulayo ngelikaJehova kuphela.
Impela Ushembe wayeyisithunywa sasezulwini. Inkosi busise izwi layo. Le ntshumela iyatholakala ku Facebook na ku YouTube othi Rev Mpanza NCG.